Hi guys, it's Gukumpanza again. Okunye futhi engikhohlwe ukubalula ngikushilo ukuthi konje it's free ukuyivula i-account ilokhu njani i-YouTube channel. Dependa kuwena kufanele lokhu send ama-video yabo iwona akwakhela imali. Akwakhela imali bayakuthumelela i-check ukuthi angikaze ngiyithole, to tell you the truth. Kodwa sebebaningi nje sebelokhu bedla ngayo. Basendelwa ama-check from kwa-YouTube. Kuyakhawunta ukuthi unama-subscribers mangaka ama-likes kwi-video yakho. Futhi ngakho njengoba ngisho nje ukuthi enena fanele kube ukuthi usenda i-video abantu abazoba interested nokuyivula bafuna ukwazi ngayo. It's free ukuyivula. Into oyidingayo nje idatha, nefone eshuthayo, nekhamera munayo izokwenza ama-video. I wrote it down. Enye into bengikhohlwe ukuyisho mangabe ufuna this microphone le. Manje what do they call it? Ngikhohliwe kodwa i-microphone encane nje. Ikhona naka-Wish. It's very cheap. I-cheaper ngendlela ongakaze uyibone. Lena nje ngayi-order. Bayi-deliver after nje like 2 months. Ngakhokha mhlawumbe akufika ngana-R100. Can you believe that? Akufika ngana-R100. Sengibala i-shipping nayo i-price aka-Wish nje kushibhile kanti futhi iyasebenza nje kahle, ayinankinga le microphone yabo. Khona yonke into ongayicabanga, ungene nje kwi-website yaka-Wish u-order whatever ufuna ukuyi-order. Noma wasayona i-equipment ye-YouTube, ufuna uvula i-YouTube, uthola ne-information eningi bakuchazela ukuthi yini ongayithenga dadada. Wenza ama-video, wakha imali, uhleli kusofa wakini. Ngaze kube ukuthi uyofuna umsebenzi. Konje what else? This microphone ngiyibalulile indaba yayo, ngayibalula indaba ye-tripod mawukuthi awunayo umuntu ozokushutha, ufuna ukuthi uyishuthe on your comfort zone, hleli phansi or whatever, noma ikuphi sesihlahleni, i-tripod uyayihenga uyishuthe noma ukuphi, ngisho usebhishi, ngisho wherever la ufuna ukuyishuta khona. Nani konje 10 idatha, ngidinga idatha, phone. I think that's it. Okuningi uyokuthola usuphakathi. Usearch lapha kuma-magnifying glass le lapha phezulu yokusearch. Usearch whatever ufuna ukuyazi ngo-YouTube ukuthi kwenziwa kanjani, you'll get the information there. Everything is there. People, they've been loading ama-videos, a lot of them. So you'll get like information eningi ngendlela ongakaze uyibone. Mhlambe nje makhonto ofuna ukuyazi ongayazi, you just type how to, then like kube ngathi ungena ku-Google kodwa lapha ku-YouTube, ngoba uthi how to mhlambe mawufuna ukwazi whatever ufuna ukuyazi bese vele bakusendela i-video. Yabo, kuyashisa wema. Everything uzoyithola usukhona, usujwayele. Okay.